Kunomoya ke la engikhona kodwa ngiyacabanga ukuthi sizozwana. Ngisendle nje la ngikhona njengoba ubona nje nazi ihlahla lapha mawubheka nalapha emva kwami. Lapha emva kwami uyabona kunezihlahla. Ngisendle nje. Ngisemthwala umeke la ngikhona njengamanje. Ngicabanga ukuthi by now kunezinto ekuwukuthi kumele ube seweyazazi already. Njengokuthi nje amanzi ane-memory. Ngicabanga ukuthi lokho usiyakwazi by now, yabo? Aya storage information. Njengokuthi nje umuntu wakhiwa more than 70% of yena amanzi, yabo? Ngicabanga ukuthi lokho uyakwazi. Njengokuthi nje mhlambe umuntu unento ekuthiwa cellular memory. There's something called cellular memory that is there in your cells. I think maybe you know that by now. La engikhona ke la ekuthenini if wena wakhiwa more than 70% wakhiwa amanzi, but amanzi they are capable of storing the information, they are having the memory. Amanzi vele asabona lukhulu, they have the ancient wisdom, ancient knowledge. Kusho ukuthi kungenzeka ukuthi lezi zinto ezijulile ngempilo nangomhlaba ofuna ukuzazi zikuwena already, but when uyifuna ngaphandle how do you remember these things? Cabanga ukuthi lapho ke ekumele singene khona ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Uma kuukuthi yonke lento engikhuluma ngayo uyayazi, noma uma ukuthi awuyazi ke usuyayazi ke manje, yabona, kune information ejulile ela kwi-cosmos, nanokuthi wena uzonzani la emhlabeni, nanokuthi iyiphi indlela emele ukuthi uhambe ngayo. Yonke information oyidingayo nale wena othi ufuna ukutshelwa yona abanye abantu ikhona la kuwena. Lo information leyo ila kuwe. But the biggest question is, how do you access it? Yabo? Because already it is there. Nansi into emele ngikutshele yona. Umzimba wakho uyi-subconscious mind yakho. Yes. Umzimba wakho uyi-subconscious mind yakho. I-subconscious ixhumene ne-superconscious, le wena oyibiza ukuthi uGod. Okusho ukuthi umzimba une-intelligence that is coming from above.